Sinibingelele babukeli beNsesi ye-TV1 nabalandeli beyinhlelo nje zonke ze-TV amaphambili beNsesi ye-TV1. La engikhona njengamanje manithi ngiyabhekisisa kahle kubonakala indawo engathi yamajalidi futhi ke engathi seqopheni eliphezulu. Lokho okwenzeka la noma ke isizathu salokho ukuthi sisekhaya lika dokotela umkhulu uMawunde. Namhlanje mkhulu uthe asikuvakashele ngoba kunento ephuthumayo obufisa siyivezele ababukeli beNsesi ye-TV1 kodwa singofiki yona ngikunikeza ithuba lokuthi ubingele ababukeli beNsesi ye-TV1 mkhulu. Yebo ngibabingelela ababukeli nabalandeli bonke. Ngeke ngisho kuningi ngenxa ukuthi umkhulu Mawunde hayi niyamazi. Yeah. Lento ngiyizele la yakuna umuntu uze khobonga kumina. Yes. Ngiyathanda nami futhi umuntu mawasizakala kumina aze kobonga ngenxa ukuthi nekusiza kwethu kunabanye abantu bakhuluma sindlela singafani. Into ihlukene. Manje makuthi umuntu wazizakala aze kobonga ngiyabonga naloko kukhona abanye basoba understand. So okusho omkhulu ukuthi kahle ukhona manje umuntu okhona la egcekeni ola ozobonga wena ngomsebenzi omenzele wona. Yebo. So mkhulu kuze sikwazi ukuthi sisheshe sifike kuyona indaba nokuthi nasichazele usiso khona ukuthi kahle yini lo engako menzele yona nanokuthi futhi kuze kwenzeke lento ayilindele noma ayifuna kwayenze njani wenza njani ngoba mkhulu siyazi ukuthi abantu abaningi bake bethi basetshenziswe kodokotela bethi izinto azenzeki thola ukuthi uyena mhlawumbe olahla imithetho yento kufanele yenze noma mhlawumbe omunye uthole umunye umuntu oseceleni futhi ongewena kodwa ke usizositshela ukuthi yena eyakhe into izisebenze nje walandela ngayiphi indlela na kanjani kodwa mkhulu ngoba sisendaweni ematasa futhi sisemnyango sizongena ngaphakathi simthole usisi sike sikhulumisane naye mase ke siyaqhubeka nomsebenzi mkhulu ozosivezela wona noma umsebenzi lo sifuna ukungena kuwo ngoba safanele sixoxe mkhulu ngale sinenkinga encane ekhona kodwa sikhuluma sesingaphakathi okwamanje besizokuveza nje mkhulu ukuthi sesifikile emagcekeni asekhaya mkhulu la utholakala khona emhlanga kodwa ke mkhulu songena ngaphakathi sikhulume nawo intombazane uyobe sesichazela ke yena ukuthi kahle yini lengaka ayilethele mkhulu. Yebo kuba kunjalo ke nje. Hayi mkhulu asibonge mkhulu asingene ngaphakathi. Hayi ngiyabonga. Siphinde sinibingelele babukeli beNsesi ye-TV1 njengoba bengishilo ke ukuthi namhlanje udokotela ucela ukuthi sifike kuyena sivezela noma ezokhombisa abantu ukuthi umsebenzi wakhe ngempela uyahamba ufinyelele ebantwini futhi ke nabanye bayafika bazobonga emva kokuthi umsebenzi usuyimpumelelo mkhulu. Ngizophinde ngikunikeze ithuba lokuthi uphinde ubingelele ababukeli beNsesi ye-TV1 sisekhaya la utholakala khona mkhulu. Ngisobabingelela ababukeli nabalandeli bonke. Ukhulumayo umkhulu Mawunde. Mkhulu. Yeah. Ngizongena futhi nakusisi naye futhi ngimcele abingelele ababukeli beNsesi ye-TV1. Sanibonani babukeli emakhaya. Igama lami nguNozipho Ngolwane. Yeah. Iqhamuka kaNongoma. Yes. Yebo ngizobonga la kumkhulu ngosizo lakhe ngiphe lona. Mangingabuza noma umbukeli mengabuza ukuthi usizo lani lolu obuzolifuna kumkhulu uzosizakala uyithola into adifuna ubuzo ufuna ini ekhaya. Umkhulu bengizongosizo lwemali ngoba benginezikweletu eziningi. Yes. Bengikweleta more than 150,000 ebank. So ngafika umkhulu inamba yakhe ukuyithola ngayithola umakhelwane naye ngoba ngangibona izinto zimhambela kahle ngambuza ukuthi hayi makhelwane ngabona ngakwena nje lokucubezelile kwenzakalani. Makhelwane wangichazela ukuthi hayi bo ubungakezwani ngumkhulu ukuthi umkhulu Khawundi ngathi hayi makhelwane angikaze nginake ngicela ungiphi inamba ukuthi unayo. Wanginikeza ke umakhelwane inamba ngayithatha inamba ngaxhumana nomkhulu ngamfonela umkhulu saxoxa kahle naye efonini sazwana ngisivumelwano sethu sizobizana sona and then
Kwaseke umkhulu wangitshela ukuthi udinga into engaka ukuze akwazi ukungisiza kule nkinga engibhekene nayo. Nakhona-ke ngalungisa-ke ngamtshela umkhulu ukuthi hayi mkhulu sengiredi ngokwemali. Wena ubucabanga ukuthi ungilungisele nini into yami. Kwaseke umkhulu-ke washo ukuthi hayi mase ngiredi akunankinga ngafika nomnini ngoba yena ukhonela vele ukuthi asize bona abantu. Kase-ke umkhulu ngamtshela ukuthi hayi mkhulu nge-weekend ngizobe ngi-right. Bafika-ke umkhulu-ke wangilokhuzela into yami wanginikeza emva lokho ngahamba ngalungisela iy'kweletu zami. Ngahamba ngakhokhela ibhenki. Ayinyamalanga madamkhulu Inyama lamkhulu ayinyamalali bhuti. Uma ekusebenza ngisazongena vele nakuye ngichazele but besifuna uqale size kuwe njengomuntu owambona ekwenzela into futhi yenzeka ya possible. Wasebenza izinsuku engaki noma into yakho yathatha isikhathi singakanani umcebo wakho uqale nini futhi ukubona esekwenzela insebenzo yakho? Umkhulu insebenzo yakhe ayithathi ukuthi izoqeda inyanga or amasonto. Into kamkhulu yangisasa nje usuku olulodwa ngikhulumile naye. Ngoba ngangithenge weekend. Umkhulu wafika ngoSunday. Wafika wangilungisela. Ngathi ngilala nje Sunday ntambama. Kase sengibona ukuthi hayi lento ebengiyidinga iyona impela umkhulu langinike yona. Umkhulu ukusebenzela ekhaya noma esigodlweni? Umkhulu uyakwazi ukusebenzela esigodlweni. Umkhulu uyakwazi futhi ukusebenzela ekhaya. Kukhona izinto zasekhaya ayisebenzisa njengezinto zasemsamo iminto kanjani noma nje wakusebenza nje into ngendlela ayethe uzokwenzela ngayo. Sengenzela uthi umbukeli ethi mefika ekhaya umkhulu ngabe lento le angeke ithathe yini ihlozi lami kanjani. Kwenza kanjani kuwena? Usanayo indawo la oxoxa khona nabadala ayiphazamisanga insebenza mkhulu lokho? Ayikaze ngiphazamisa insebenza mkhulu lokho. Konke nje kusahamba kahle. Mkhulu ngizongena nje ekutheni silungise le ndaba yokuthi wakuthola usisi wenza nje usho ukuthi futhi ukhuluma nawe straight direct. Siye sakhuluma mkhulu sathi sinenkinga ekhona. Abantu abethatha ama video akho bashintsha inombolo mase bezenza wena. So leli testimony le into ezovezela umbukeli ekhaya ukuthi mawuthola umkhulu ngempela umsebenzi wakho uba impumelelo. Mkhulu before siye ekutheni isiqhubeke nokukhuluma ngomsebenzi wawenza usisi ngoba umuntu osuka kude ngizocela ukuthi mkhulu enze ade sicela izothi uzokwenza la ekhaya. Sibuka nathi sikhona singofakazi nombukeli ekhaya ekwazi ukuthola naye ubufakazi ukuthi ngempela into usisi athi uyobanga umkhulu yafika kuyena. Ngizomcela nje ukuthi mkhulu enze lokho abethe uzokwenza ukuze sikwazi ukuthi sikwazi ukukhuluma ngomsebenzi ke manje ukuthi umuntu ofuna lo msebenzi uwenzile uzokuthinta kanjani nokanjani. Yes mkhulu. So ngendlela esidlula ukwenza ngayo yokuthi asiyicishe iCamera masenze umsebenzi ngoba sisuke senzele ukuthi kungabi khona umuntu othi awu siba editor noma khona okuthizo kwenzeka sifuna nje ukuthi umuntu ebone khoma sisiwami ngibona uphethe something lapho esentweni engathi isulukisanyana noma isikhwama. Ngizocela ungikhulumele nomkhulu ngendlela obuplane ngayo umenzele lokhu obumthembisa ukuthi uzomenzela kona namhlanje. Sibuka thina sesibuka wena uwenza lokhu obuthe uzomenzela umkhulu khona. Impela ukuza kwami lana uthi ngize la ngizoyibongela mina mathuba kumkhulu. Yes. Umkhulu nake ngithanga ngimbonge nje ngimphathele nasi isipho ngimphathele sona usengayivulela naye ayicheckele ukuthi umsebenzi wakhe umzela namuphi impumelelo awenze kumina. Mina ngitholeni ngosizo lwakhe. Hayi mkhulu asibone ukuthi ngabe khona la laptop le noma yini le sizobona ngayo mkhulu mase uvulile isipho sakho noma sesivula isipho sakho. Hayi nami ke ngizwe nje ngozizithe mkhulu ngiyabonga kakhulu kodwa ngiza kuwena nami ufuna ngibone la ukuthi nikubonga kwalo ukuthi uphetheni noma ufuna ukubonga ngani. Yes. Uzozama ukuthi iCamera ungayisithe nababukeli babone nabalandeli futhi babone.
ya kati ngibona imali ke la kati ngibona imali ke la kati ngibona imali ke la imasisi imali le ukuyibala usezinoma ngeke ayisho mina ngibona emkhulu iningi kakhulu emkhulu ngoba imali yadingakala kakhulu mhlambe bazothi abantu ukuthi mhlambe siwenze kanje khona bazobona kahle ukuthi hayi ngoba mhlambe bazothi ifakwe wona mcebo lo yayizwa lento ayishothi ke umuntu mawubonga imali kanje yena usele unamalini mawubonga nemali kanje so abanye abantu bafanele ukuthi babe nekulalela nokuzwa kahle mina ngiyathanda umuntu mangimsizile eze kobonga indlela babonga ngayo abantu akufani ukuthi umuntu ayithulele nje kuphela sikhuluma ngosizo lwemali sikhuluma ngemali njengamanje yayizwa sisi ucaphune kwasala futhi la ucaphune khona nje kwasala nje futhi kahle nje hayi emkhulu mina ngizosho ukuthi ngiyakubongela ukuthi usanabantu noma abakwazi ukufika kuwe bezobonga umsebenzi nami ke ngibonile futhi ngiyibona imali ukuthi cha imali impela nje and inqwabi impela so usisi khombisa kona ukuthi lokho amenzela kona kukhulu kakhulu and ubona njengoba ngibuza ukuthi ucaphune kwasala yini la athathe khona lokho so mkhulu ungangichazela noma ngicela usengichaze ukuthi yiphi lensebenzo owamnikeza yona ekwazi ukumenzela umcebo omngaka ukuthi ekwazi ukuphinde ibuye ezobonga ngawo futhi intombazana yangifonela yes after kungifonela ngathi ngiyayi-answer i-call wangichazela isimo obhekene ngaso ukuthi imali bona imali iphelele kwabanye odokotela kodwa noma unayithemba yakungithinda ngenxa yokuthi ungithole kumakhelwane omakhelwane futhi wamtshela ukuthi angene kuyisho ngoba mkhulu akana uFacebook angene kuyisho futhi wathi the number yama confirm wangifonela wathi uzizuna isimo sakuthi udinga usizo lwemali mina ngakwenza indlela ngiyenza ngayo kodwa usizo lento ngamthanda ngayo waba understand ukuthi umsebenzi wakho usokwenziwa indlela ingathile uzisi wathi anginankinga umkhulu anginankinga so sisiwami njengoba uchaza ukuthi awukazi uboshwe futhi ayikho inkinga esekhaya umndeni okhona hlala nawo nomhlala kade umndeni okhona ngihlala nawo ba right awugulelwa ingane akushoni umuntu ba right nje ayikho ingane egulayo akekho oshonayo bonke nje bayaphila so engingazi noma ngikubuze yini ukuthi awuthi ngeke ngakubuzi lokho ngoba uzosuke sesithi dalula umcebo wakho usunawo kodwa siyabona njengoba ucaphunile lapha ukuthi futhi kahle ikhona imali so udokotela mengathi kunyeza ithuba lokugcina lokuphinda futhi uyibongele ungathini kuyena ngathi nje bomkhulu akaqhubeke njalo ngokusiza abantu bengagive up ngisho kuthiwa sebeyabona ukuthi khona abanye abadlala ngabo kodwa bakhona laba abanye abasenalo iqiniso njengomkhulu mina umkhulu ungenzelile iqiniso akadlalanga ngami njengoba bengingathembi kade nami bengigila ngaze ngabona ufikelela kumuntu ozoba neqiniso kumina yebo umkhulu ungenzelile lona iqiniso ingakho ngisho ngikwazile nokuthi ngikwazi ukuhlangana nomkhulu ngizombonga umkhulu mina mathuba ngoba umkhulu ungisizile izandla zami zidlula ikhanda ngiyabonga kakhulu mkhulu uqhubeke nakwabanye mkhulu uma ubone noma muzwa ngiyazi lokho ukuthi umuzwa ujwayele lo ukuthi ngoba umsebenzi wakho uyawazi ukuthi ngempela weqiniso kodwa makubuya umuntu ezobonga kanje uzizwa wena unjani mkhulu methu umuntu uyakwazi ukubuyela la athola khona umcebo wabonga mkhulu mina ngiyathanda futhi ngiyajabula kakhulu umuntu mawuza kobonga kanje ngenxa yokuthi kuna abantu baningi bayazizakala kodwa bayabonga ngeyikholo kuphela akazi beze ukuthi sidinga insizwe basishude sibonge khona kwinsizwe TV isike insizwe TV
yayizwa le nto. Yebo mkhulu. So ngicela ukuthi nikwabanya ngisobathola lapha siya khona phambili mase bakhamuka abanye mase bazezakala ngathi usisi nabo bafanele beze kobonga ku social media babone ngenxa ukuthi manje sinkulumo sabantu siyaphambana. Abanye bathi umkhulu Mawunda akekho right, abanye bathi umkhulu Mawunda uright. Yeah. So makutholakala abantu abazizakale bezela ku social media kobonga nabanye abazokwazi ukuba neproof ukuthi umkhulu uyasiza. Kodwa kuyazizakala umuntu una-understand ungizwa kahle. Umuntu mawuza kumina afanele alalele mina azwe ngami. Ayishuthi mina ngizwe ngomuntu. Shuthi lo akadinge usizo. Yayizwa le nto ngeke umuntu asuke egoli kuzala mangithi mina wenza into engakuthi. Hayi ngeke umkhulu mina bengifuna ngiwenze into engakuthi. Shuthi wejimezi yena ufuna ukusiza mina. Hayi mina ngisize yena. Mkhulu. Yayizwa le nto. Mkhulu ngizocela nje ukunikeza ithuba lokuthi ukhumbuze ababukeli inamba. Mase siphinda futhi sicizelele le yokuthi umkhulu umuntu akabe neshow ukuthi uyena ngempela. Sike saba nenkinga futhi sangaba nayo. So abantu abenze show ukuthi bathola wena kodwa ngizokunikeza nje ithuba uyikhulumele nabantu ubanikeze inombolo sikwazi ukuthi mkhulu sigoqe ukuze sikwazi ukuphuthumisa untokazi la ebuyele emakhaya ba. Yebo. Bekunenkinga ukuthi kunabantu abantshontsha ivideo yami nesithombe sami. Yebo. Nesimoto sami. Yebo. Bathathe bavule ipage ku Facebook. Bafake isithombe sami amavideo bami kuba umina ngikhulumayo isithombe kuba izami basitha inamba yami bafake inamba yabo basiyeze ngathi umina. Kulabo abantu bangafuna ukulalela ukuthi mawudinga umkhulu Mawunda fona ngevideo call. Akafone ngevideo call. Bayafona ngevoice call sithi bakhulume basendelana imali kodwa makuthi siyabuya lecala lisa kumina. Libuya lisa kwena. Kuba ngathi mina ngidla imali yabo. Manje igcinene akuphikeke ngenxa ukuthi ivideo yami isithombe sami. Yayizwa lento. So is not easy ukuthi ngiyiphike lento. Kodwa kashaje ngicela kwabantu ababukeli nabalandeli. Fonani ivideo call ubone ukuthi uyena ngempela na umkhulu Mawunda kusuka ekhaya. Ngoba laba abantu bantshontsha inamba yami basiyenze ngathi umina. Mawubavonela ivideo call akayibambe ifoni. Akayibambe ifoni. Futhi inamba yami ngizokwazi ukubabizela bayibone ukuthi nayi inamba esebenzayo. It is 082 Yes. It is 329 0254. 082 329 0254. WhatsApp yafoneleka. Call WhatsApp anginasi number so2 iyo kuphela. Yes. 082 329 0254. Anginazo sinamba. Iyo kuphela WhatsApp call yona kuphela no. Awunayo Facebook account mkhulu. Ku Facebook angazi ngiwuvule. Anginayo account ku Facebook. Kodwa lapha ku Facebook ukuthi ungene ubhale ukuthi umkhulu Mawunda kuzophuma Mawunda more than about 20 about 30 abazenza wena. Abasiyenza ngathi umina. Kodwa konke lokho akumina. Mina ngitholakala kuyitho nje kuphela. Khulu siyabonga ukuthi nathi sizowitnessa lokhu okwenzeka phambi kwethu njengamanje. Umcebo uyakhombisa ukuthi umkhulu uyakwazi ukwenza ngoba nakho ubufakazi nali testimony naye futhi imali seyibuka nathi nombukeli futhi uyayibuka elethiwe la ekhaya kuzobongwa umkhulu. Mkhulu sizokunika nje isikhathi ke nawe ukwazi ukuthi uenjoy now udrink wakho ukuze nathi sikwazi ukuthi sisheshe sikushiye uenjoy nomndeni bakho. Mkhulu ngiyabonga kakhulu ithuba nawe sesingiyabonga kakhulu ngalokho okwenzayo ngiyambongela umkhulu futhi nawe ngiyakubonga ngokuqiniso neqiniso lakho lokuthi ukwazi ukuthi ugcine ukwenza lokhu ngoba umunye umuntu ngabe ucabangela yena kuphela emesethi ngoba sekulungile nanokuthi usiza na umkhulu usiza futhi nathi ukuthi uzosifakazela noma ufakaze ukuthi basakhona abantu abakwazi ukwenza lo msebenzi esubona la namhlanje. Siyabonga kakhulu ngalelo thuba. Dokotela siyabonga baba. Hayi siyabonga.